udlungwane kaNdaba, udlungwane wombelebele odlunga emanxulumeni kwaze kwasemanxulume esibikelana. Ilembe leqamanya amalembe ngokukhalipha unodume ehlezi kaMenzi ishishaka kasishayeki umntaka senza ngakhona ushaka ngiyesaka ukuthi ngushaka ushaka kwakuyinkosi yasemashobeni utekula abafazi banomgabhi ababetekula behlezi emloveni bethi ushaka kasayi kubusa bethakayi kuba inkosi kanti kulapheza kunethezeka khona umlilo wothathe kaMjokane kaNdaba umlilo wothatha oshubuhanguhangu oshisa izikhove zisedlebe kwaye kwatsha nasezimabedlana wayetheni nabogambushe nani bofaku nize nisize ningamthinto kaNdaba ngoba niyothini yamthinta kanti kobe senithinta uphunga yebo nathinta umageba uNdaba ocabanga umkhonto amanye amakhosi ecabanga amazembe inyoni kaNdaba ethi sadle ezinye yaphinde yadle ezinye. UMjokwane kaNdaba usala kutshelwa usala kuyenyezelwa uGasane kadeli bagasela uGasane olubuza amadoda luyela uGasela uphungashe ezala kwaButhelezi luyela uGasela uFaku esemampondweni luyela uGasela uGambushe esemampondweni inkome ekhale emthonjaneni izizwe zonke sikuzwile ukulila wayilanda inkomonye eyilanda kumakhadama ekhaya konina izulu elidume emva komuzi ekuqobekeni laduma lazithatha izihlangu emapheleni yebe emapheleni wadla uNomahlanjana ezalwa nguZwide yebe emapheleni wadla uNqabeni ezalwa nguZwide yebe emapheleni wadla uMphepha ezalwa nguZwide yebe emapheleni wadla uDayingubo ezalwa nguZwide.